Umthetho. Mina nawe. Right impetho umthetho. Subuyile impande. Ngikulethela umuntu womthetho ka abantu laba besibambe nawo umthetho ngezandla zonke. Hey, awusuhamba ngani ukuthi khuluma abantu bahulumeni. Kodwa nawe uphaphe kakhulu. Kuthi ukhuluma thina abantu. Awume. Phaphe kakhulu. Kodwa akungiphoqa. Cela ungiphumele ngikwempanzi. Ngombopha. Yeah. Sawubona. Hey, angiphelele. Ithini into yakho? Nginenkinga la. Ungusayitsheni bani? Usayitsheni Ngcobo lo. Ngcobo, Mapoloko. Uye lo Mapoloko. Awuna ngithi into yakho uthi kwenze njani kusengaleni ukuthi kwenzakaleni? Hey, ngibandwe esinye isisi la. Lesisi ayisangijuqa. Sengijuqa. Konto allergic kuyo mhlawumbe? Wena dokotela, yazi kwenzakaleni? Nesi. Hey, kuyafana. Into eyenzakalile ngidle iskaftin lapha emsebenzini. Sakhuzwayo. Uyahala unjalo nje. Sona kulale. Ukhuzwayo uhlala neside chick. Mina ngihlala nonkosikazi. Nawe wazi unkosikazi once wamshada mana shintsha indlela yokupheka. Kanti ukhuzwayo iskaftin njengoba ehlala neside chick hlesibi lilo. Yini ungathole eyakhe side chick nawe ezokujabulisa ezokuphekela ibilibo. Ukuthi angithandi ukuphula umthetho, Kodwa ngathi usuphulile ngendlela isikhaftini sabantu. Hayi into enzekile ukuthi nje nabengazi kodwa hayi ukuthi bengisitshontsha. Okay. Kube yipho nezimbanga nje. Hayi emva kwalapha. Hayi. Sangijuqa sisi. Sekwanele ke ngesisi sakho besenzwile. Angizokuloku ngimoshana nama resources ka government. Baningi abantu abagulayo la enyama. Wena umuntu womthetho. Unemfuza ngabe medical aid uyenzani yona? Hayi, phuma lapho. Okay. Uzophuma ke lapho. Bese ngikwazisa ukuthi wena hamba uchatha. Ayikho into engizokusiza ngayo. Kodwa. Hayi, ngithenisi. Ayikho into engizokusiza ngayo. Hamba uchatha. Hamba uyochatha, ubuye emgwaqeni. Yeke futhi lokhu nesikhiphisa imali lapha emgwaqeni. Manje akukho ngiyako. Akukho. Hamba uchatha. Imangisi. Awunaso iskaftin la. Ngavu indlela. Sakho. Yeke ukuhamba. Hayi, kodwa. Baqala laba banemali ukuthi abafuna. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.